Ihlukeneke imibono yababukeli ngomsebenzi wamaphoyisa osukwini lwawo. Mina ngithi lamaphoyisa la asebenza ngokwethembeka ukuthi cela iqhubeke ethembeke emphakathini ngoba asebenzela thina sizathina singabantu esisokole. Amaphoyisa abantu esithembele kuwo ngithi lanenza kahle aqhubeke impela enze kahle. Usakazi mina ngokwami ngithi amaphoyisa awaqhubeke nomsebenzi omuhle awenzela izwe. Siyawahlonipha kakhulu, ayazivikela. Abaqhubeke nje bayibambe kanjalo. Sisacela ke uhulumeni ukuthi amaphoyisa phela awasize ngejim bakithi ajim abezigora ngoba lezi gebengu lezi abhekene nazo zizigora kakhulu. Uthi sibambe isigebengu besiqulu iphoyisa siphamisela phezulu bakithi. Siyacela aphume ngokukhulu kuyikhandla asebenzele ukuvikela izwe lethu ezigebengwini. Ngithanda ukuncoma kakhulu amaphoyisa lawa asebenza ngokuyinikela emsebenzini wawo. Nalawo asakwazi ukuthi avikele umphakathi esikhathini samanje ngoba khona lawa sayibandakanya kakhulu ebugebengweni. Nawo ngiyafisa ukwexwayisa ukuthi awabiyeke ukuyibandakanya ebugebengweni.